esisayinile thina njengohulumeni wesifundazwe njengokuvumelana nomgcini mafa lamaphepha efanele siwasayine ukuze ke bese eselekelela ke ekuthenini abantu bakwazi ukuthi bathole imali yabo esethala okuzoba nokumemezela ke maduzane ukuthi bazoyithola kuphi bazoyithola kanjani. Inkulungwane zamakhasimende ebhangi iThala SOC Limited selokhu ke zakhungatheka ngonyaka u-2024 khathi isikhungo esilawula ukuyiphatha komkhakha wezimali iFCSA simisa incwadi egunyaza ukusebenza kwebhangi iThala emva kokuhluleka kwalo ukulandela imbandela yezimali edingekayo ukuba lisebenze ngokugcwele. Ngo-2025 umlawuli iPrudential Authority wafaka isicelo sokuba lihlakazwe iThala Bank. Ngalo nyaka kwavalwa ama-account ibhange lavinjwa ukuba lemukele amakhasimende amasha kepha inkantolo yasiguqula leso sinqumo. Kwaba nokuxambukela kwabantu besebenzisa amandla abangenawo labe Repayment Authority ngokuthi bavale ukusebenza kwebhange iThala bevalela imali zabantu ngaphakathi. Manje ke sahamba ke thina saye enkantolo ngoba phela babethi bakwenza ngomthetho saye enkantolo ukuthi sitshele ukuthi isichazele ukuthi ukhona yini umthetho obavumelayo ukwenza lokho. Inkantolo ke yafika yathi cha awukho umthetho obavumela ukuba bavale ukusebenza kwebhange iThala. Uhulumeni waKwaZulu-Natal bulokhu wenza imizamo yokutakula ibhange iThala wagcina uphosa isivaneni imali engu-300 million wamarandi ngomandulo wakulonyaka. Kepha umgcini mafa waluleka ngokuthi okwamanje uzoba naso isiqiniseko semali kubatshala imali kuleli bhange. Yona ke lo 2.2 billion wamarandi wesiqiniseko i-guarantee semali sika mgcini mafa. Currently, iThala has 1 billion rand in cash and cash equivalents in the bank. Currently, iThala has 1.9 billion rand in a loan book. Currently, iThala has 3.5 billion rand in assets to secure the loan book. Those figures are available. iThala Bank lasungulwa njengesikhungo sezentuthuko iThala Development Financial Corporation Limited ngo-1958 nguhulumeni wezabelo wakwaZulu owawuholwa ngumntwana uMangosuthu Buthelezi osakhothama. Kwathi uma ke kungena uhulumeni wentando yabantu ngo-1994 lehlukaniswa impiko ezimbili olulodwa kwaba ke ngolentuthuko kwathi olunye lwaba olweyinsiza zokubhanga imali.